Ukuhlabelela ihubo likaDavide. Ithemba lami ngilibeka kuwe, Jehova, mawungangijabhisi naphakade. Ngikhulule ngokulunga kwakho. Beka kimi indlebe yakho, ungaphuli masinyane, ube yidwala eliqinileyo kimi, indlu yezinqaba yokungisindisa. Ngokuba wena uyidwala lami nenqaba yami. Lapha amazwi akaDavide ekhuluma ngokuthemba uJehova, ukuthi uJehova uyithemba lakhe. Ubeka ithemba lakhe kuJehova. Bawuthi Jehova mawungangijabhisi ngoba mangibeke ithemba emntwini ubeke ngako konke. Yingakho athi makangamjabhisi naphakade. Ngikhulule ngokulunga kwakho. Beka kimi indlebe yakho. uNkulunkulu asikhulule ngokulunga kwakhe, abeke indlebe yakhe kithi, ezwe ngoba sesiyiqedile incwadi yabahluleli, sikhalela usizo sakwaZulu. So manje uJehova uyithemba lethu. UJehova sibike kuye ukuthi asikhulule. Sibheke kuye ukuthi angasijabhisi naphakade, asikhulule ngokulunga kwakhe, abeke indlebe yakhe kithi uma sikhuleka, sicela, sikhala kuye, uNkulunkulu azwe, asizwele osizini lwethu nasezulwini zethu njengesizwe sakwaZulu, njengabantu abasemhlabeni abacela bonke, kungasasemaZulu kuphela, bonke abakholwayo uNkulunkulu abasebunzimeni, sithi uNkulunkulu abeke indlebe yakhe ezwe ukukhala kwethu kuye. Amen. Amen. Ngakho masithembe sonke kuwe ngezikhathi zonke size sifike embusweni phambi kwakho ezulwini.